Ngelela Manazareta Makingosi. Lobola ni mtumu wetu nesitabelelo amakula mabili nesishiyagalombili sabona siphelaphi akuyonto udlala phela ukuhlabelela indoda eziphuma isigala emva kokuqeda isihlabelelo sothatha sonkanye kanye kusimbusisa. Ngithi khona amakhosi awezanga yini? Hayi Jabani, Jabani, Jabani,
kushuthi isikhathi sesamile ilanda livumile ukusho ukuthi niyaqala futhi ukudlela esontweni niyabona Sonke namhlanje izomnandi kakhulu inokudla phakathi akho uzozamula ngiyabonga konke ukuthi enisenzele kona yithi uNkulunkulu wazanikhumbuла
ngibonga nje futhi uphinde sihlangane emva kwesikhathi eside befuna sihlangane nenyama. Sibonge noNkulunkulu esifikile inkonzo zemigwaqo sasafika lapha siphephile. Sicela sandisele eminye iminyaka yokuphila. Ebese singenisa ngempumelelo onyakeni 2023. Okungijabulisa kakhulu ukunibona niphokophela niqikelela niqhubeka nale noma izulu lina liduma lishisa kuyafana. Noma ngafika bani nathi yekeni lento anoyeka yena lo ubo mntana nenze lento esuka ngaphakathi enhliziyweni zenu. Inye into efanele yazi ukuthi manenze okuhle noma ubusuke seduze kwenu. Inkosi inibusise. Ngicela-ke umkhulu bami nakwabamkhulu nobaba uThimbo ukuthi njengoba senizohamba emakhaya abahambayo babavikele ingozi zemigwaqo babofika emindenini yabo befuna sihlangane nenyama. Inkosi inibusise.